Sanibonani guys, ninjani? Right man. Unelisiwe Unelisiwe Ntshangase. So guys, kunento engifuna ukuthi sikhulume ngayo kancane. Ake sizame nesithandwa zami ukuthi uma singena kuma relationship singathathi konke okushiwa oguy kithina. Kunomuntu wesilisa ozoke uthi uhlangana naye kwi-relationship, anganoma ngathi ozoba sewuthandweni ngendlela yokuthi uzomuzwa ethi sithandwa sami ngicela ungitholele ingane, ngifuna ingane. My advice guys, ingane kwi-relationship ayiyona i-solution. And into engifuna ukunixoxela yona sithandwa zami, ngikhuluma nge-experience yami. Mina nginabafana abawu-2 and labafana abawu-2 abobaba bahlukene. Benobaba bahlukene nje abondli labo baba. Oyedwa wabaleka nje ina 6 months ingane. Asihlukananga kodwa wabaleka nje. He ran away. Yes guys. Then number 2. Sinomntwana akasebenzi ke vele into esile. If enawo amandla uyayikhipha leyo mali like 300 400 ngenyanga and uyaxhumana nengane yakhe. Sengisho ke lo mncane, nginengane ena 17, nginengane ena 9. Ubaba walo na 9 years. Ngingasho ukuthi uyayithanda ingane yakhe because i-relationship yakhe nobaba wakhe i-right, noma bengabonani ke njalo uyaphela unyaka, uyaphela 2 years 3 years but bayaxhumana, uyamfonela ezwimpilo nani and uma nemali uyayifaka imali, leyo mali futhi ukuyifaka uyayifaka. Kuyenzeka kube u-300, kuyenzeka kube u-400 500, leyo akwazi ukuthi ayifake since engasebenzi vele into e-right. So mina bengizothi thandwa zami, engizonitshela khona, umuntu wesilisa owondlayo angeke azathi efika kwi-girlfriend asefuna ingane, ngoba uyakwazi ukukhulisa ingane ukuthi kunjani. Uyabona labo baba beyingane abangondli ave be-good ekuthenini uma behlangana namantombazane, umuntu elokhu ekuculela athi ufuna ingane, ebe azi kahle ukuthi le ngane le uzosizwa yimina njengomuntu wesifazane. Imisi ikhona le ngane uzoqala umuntu akubalele athi angani ikhona nje imali yeqolo, ebazi kahle ukuthi ngeke usambuza ukuthi hayi bo phela lesikhathi ulokhu ungiculela ukuthi ufuna ingane, awungitshelanga ukuthi uzolekelelwa imali yeqolo. Wena isikhathi ufuna ingane wawusemathandweni, ufuna ingane, ngizoyondla, angeke ize ngihlule ingane. Isikhona phela ingane, idingo zengane ziyadingeka. Kodwa ithina abantu besifazane esi-end up senza izinto eziningi ebantwaneni. Njengoba nginitshela nje ukuthi ubaba walo mncane ukhipha around 3 or 4. Ungenza ngaleyo mali guys? Yini ungayenza ngaleyo mali? Kodwa phela ngiyayithatha ngesimo sokuthi suke sengenzela ubudlelwane kukababa nengane, uyayibona leyo nto. Kodwa nje leyo mali ayikho, imina engizishizilelayo nezingane zami. So my advice bengizothi mina guys, uma uhlangana nomuntu ku-relationship ethi ufuna ingane, okwazi ukuthi leyo ndoda leyo ayondli. Angisho ukuthi bonke abantu besilisa kodwa i-most yabantu besilisa. Uyacabanga ukuthi masikhula nje singena kuma-relationship amaningi ahlukene. Okay, eke ngisho nje abantu besilisa usethana nabantu abawu-5, labantu abawu-5 uzofika kula mantombazane ufika ukuthi ngicela ingane. Lezi ngane uma seziwu-5 sizondla kanjani ngoba phela iy'ngane ziyabisha, uthi uyogcina ukhipha 200 lezi ngane eziwu-5. And leyo nto isithwalisa kanzima thina siyabantu besifazane, isithwalisa kanzima ngoba yabona umuntu wesilisa ongahlali nengane yakhe akazazi izidingo zengane, ngoba nalo okhipha leyo mali ayikhiphayo usuke etshethi enough for iy'ngane zakhe, for ingane yakhe. Noma usuke ecabangela ukuthi ngizokhipha mhlambe 1,000, le mali le izosiza kubo kaneli, bazogrosa ngayo, kanti cha akunjalo. Basuke bese beyitshela into wrong. Umuntu okwazi ukondla ingane yakhe izithandwa zami umuntu ohlala nengane yakhe. Ngiyema lapho. Ayikho indoda engalokhu icula ithi ifuna ingane. Indoda eyondlayo ayikho, because iyazi ukuthi izidingo zengane zingakanani. Sithandwa zami, ngiyanithanda.
If you new this channel, please subscribe. Ngiyanithanda sithandwa zami.